What's up, everyone, and welcome back to our second episode of Loyal to the Mic. As you already know, I'm your host, Ikamalamigo Andile Rats. Today, I got one of the niggas who are dope from 032, Ikamalake Umbedle Makasan. What's it? Fresh. Correct. So, Nika, can you tell us more about Uguti? Like, Ubani Umbedle Makasan? Sure. Umbedle Makasani mean. So ati muthi umbedle makasana wena ungitshela ukuthi ubani like na umbedle makasana face uyintwana yasotho ngazi ephuma ehamba nazi 032 North Coast. What's up? Yeah, ngiya representa nje face Durban and ngiphusha ne Timeless izinja zami Timeless production face. Yeah, so nje ngishaya music hip hop. Yeah, so nje ngiyadedela nje mfethu uzozwa nje. So kahle kahle njoba nje kulesi sikhathi esinzima kanje ukwazi kanjani ukuphusha or are you working on a project noma mhlambe khona indlela osebenza ngayo? Njengamanje mfethu into engisebenza kuyona mfethu ngisebenza kwi project yase Timeless khona i project esizoyishaya as i Timeless Squad yabo. So lapho kuzobe kukhona abo Smizi, abo Jamaica, abo Breaker, Alcatraz and mina umbedle makasana. So besifeatureishe namanye ama artists futhi amakhona amakhulu nje. Dangazo sizophuma nini i-date ayikabekwa isasibana kuyona njengamanje. So like I believe ukuthi namhlanje ngiphathela ama bars dog. Hayi mfethu, because I need bars bro. Abantu kumele belazi iqiniso. Abalazi iqiniso. Kumele belazi iqiniso abantu mfethu. Asingabe samosha isikhathi ke bafethu. Sacela ukuthi DJ Sky Beat sizwe ukuthi umjito uphetheni. Sure. Yo. Shout out to Gang Related Beats. Angiphile ntwana. Asibatshele ngekasi kancane. Hey. Okay, shayizule wemshayela sabuyele emuva shona khona sibakhombisa ikhona ngasoze balibona bebesibiza izinje siphumile imali yamarabi kade besisibabi manje sebesibiza ngamalani mungithatha kancane ungenza ukuthi ngiact physically mina ngikhule kazi makhelwane wami criminal ukusaphile naye ngane zakhe lali edlile naye kumele ahluhle intshiza shone khona fika dile nabo la komunye umakhelwane ngimashi inkantini neduze uqhuma ibhuzu kuseduze uke kakhulu bangambuzi bakunakile kazi wonke umuntu naka indaba zakho kusudlile yini wonke umuntu ubheka ingane zakhe abheka ihlahla lakhe akusile upopha ndena aqala kunaka. Hey yangwahlazisa yeah that's it. Let's go boy. Let's go boy. Hey yazini abanye banomona bafisa ukubona wenza ngcono bazoqala bakhulume bathi uqala ukuzenza ngcono izulu siyasho vela kuza sikhonkotha imoto emile ubona kunqapha ugogwa kamakhelwane ngene roundina no for sure imfene lapha isuka iCVV iyo lalibonene uyoba embhedeni ungalele ngoba wayeyitshela ukuthi wena usoze uphumelele manje usaba ukubheka ngcono efike ebusuku usulele ngoba amaphuphe engane zakhe vele wonke ashabalele phela benokuhamba ebusuku futhi bengaphiwe scan kuba buhlungu mayebona wami umsaleli listen kathi sikahlala singaphansi kwakhe ehlale sicindezela yo hey to the mic. Hey oh yeah, that was dope by Umbedle Makasana. So before we even leave mfethu Umbedle Makasana ngicela ukuthi sitshele a little bit ukuthi abantu bangakuthola kanjani mfethu. Abantu bangangithola ekhaya. Ikuphi ekhaya kanti mfethu? Abantu abangakwazi ekhaya bangangithola mfethu on Instagram @Mbedle Makasana, on Twitter @Mbedle Makasana, on Facebook I am Mbedle Makasana kubhalwe kanjalo ukuthi I am Mbedle Makasana. Yawo so ungangithola lapho inamba ngiyishilo lezinto asisibahlupa kakhulu so awungidalale. Hey bakuhlupha kanjani? Hey bafona kakhulu man. So umuntu ofonayo yahlupha. Umuntu ofonayo yahlupha sofonela umuntu ngo9 ebusuku sekulele. Yahlupha. Ikhathi zokulala. No, ikhathi zokuchitha. So there was Umbedle Makasana. Make sure that you catch us on our next episode of Loyal to the Mic, and I'm your boy Andile Rats, and I'm out. Boom.